wasiqoqela ndawonye. Hulumeni senzeni, wasiqoqela ndawonye. Oh, hulumeni senzeni, wasiqoqela ndawonye. Hulumeni senzeni, wasiqoqela ndawonye. Hulumeni senzeni, awu hulumeni, hulumeni, hulumeni senzeni, hulumeni, hulumeni, hulumeni senzeni, wasiqoqela ndawonye. Ayibambe ivale mfana, oqhatha nebhizi, qhatha nanangu hulumeni. Izolo leya ngozi le ayijwayelekile leya ngozi. Ngibona ngesikhathi ungithuma khona sikhulume ekuseni. Bese under impression ukuthi leya ngozi imoto iphelelwa amabhreki. Yasiyongena emgodini. Manje ngiyafika lapha Mthombeni, hayi le moto ezu3 ziya emshadweni ziyandawonye, udwendwe lapha ziyandawonye. Lo phambili usephelelwa ivela phela amandla, hayi amabhreki, phela amandla. Lo number 2 usethu uyosiza uyofaka itshe kube sendaweni ethele. Yileyo ke suke lapha yashaya unumber 2 ongesena drive. Unumber 2 ongena drive ongenankinga lo ophose abantu lapha esweni. Yilokho ukuthi ingozi engajwayelekile nalento yokuthi Mthombeni into engiyifice lapha ngifice ukuthi lento ama crash barriers akuyona into edinga ibudget ngokungako bafuna. Uzobona mawusufika lapha musuthola isithuba uzoyibona ukube bekunama crash barriers bazosave kakhulu. Elakho nje kubashayeli emndenini, angithi emndenini bese kuba indaba yokuthi i-department onjiniya bethu nama crash barriers lezi indawo enesiwa ngapha enesiwa ngala yila kuphela. Ngiyafisa ukuthi sikubonge Nongalo ngokuthi usigijimele uyokwazi ukuyobheka lapha. Sibonge kakhulu kunomhlonishwa uSizophila Mkhize wakhona naye enkandla. Usitshele mesanda ukwenzeka ingozi. Kodwa wasethi ke Mhlonishwa uDuma ngiyofisa nje ukuthi in honor of the mphefumulo usale sosifakela ama crash barriers. Washo wathi even ama guard rails ayolekela. Ngicabanga ukuthi siqalileke sakhuluma nenhloko omnyango ukuthi njengoba ngiyovela kusasa enkandla ezinye zezinhlelo sekufanele sizenze ukuthi njalo mekukhumbula ngalwa buhlungu obenzekile ngoba ngizwile nami ukuthi i-mistake bekufanele ngabe kuphume mhlawumbe umuntu oyipassenger olekela not udriver ukuze akwazi ukuvikela isimo. Kodwa ke uNkulunkulu ukusebenza ngohlelo lwakhe futhi akabuzwa futhi akablenywa. Ngiyafisa ukuthi imndeni iphole okwamanje singangeni kuma details kodwa sobanxephezela ukuthi abantu balapha babe nama crash barriers umgaqo wabo futhi nakhona ukwazi ukulungiswa uphile kube kahle ngoba isimo sisebenza kahle. Uyazi ukuthi lapha noNduna kuqhamuka khona nokhuzana okwathi ukusithinta. So siya acknowledge wonke lo basukumele phezulu. Kodwa ngicabanga ukuthi ke indlela abasamukele ngayo ke nabantu bakhona ke ama family nesithumi department bathe bayajabula kakhulu ukuthi at least department seduzane basho nokuthi bacabanga ukuthi bazolekelela. Ngicela sobasiza ke sikwazi ukuthi isimo sakhona amathambo abo abe kahle. Nalaba sasezibhedlela ke siyafisa ukuthi balulame babe right isimo sakhona silunge. Bengithi lokugcina ngibona umakoti esephelelwa amandla oba sesisukile lapha sawungena lapha. Uyabona nje ukuthi uma ephelelwa amandla umakoti lapha esicanga uba umshado awubangisaba ilento sekuzokwenzeka. Vele ngacabanga wena ngathi ngempela into wayikhuluma ukuthi wena ke uyazi face umbonile ephelelwa amandla. Uyabona besethi ayikho into angiyenza la kodwa ngicabange wena okwadlula kulesi simo. Amazwi akho kumakoti kakhulu engathini ukuthi yena ungcono ngoba ukhona wena yakhe ingodosi yaphelele. Yes ngikhumbule wena mfowethu awudlulisa amazwi kulesi yasimo ubona usazi kangcono usazi kuyifamily usazi umuntu obeseduze nenhliziyo yakho. uNkulunkulu usinikeza isipho sokuthi siphile emhlabeni impilo ibalekile kodwa bese sinikeza nemandate yokuthi mesiphila konke siyovezela zona. Ngiyafisa ukuthi umakoti aqine kodwa azi ukuthi akazi uNkulunkulu akulinga ungaphezulu kwamadami. Ngiyaphila namhlanje hayi ngafika lesa sikhathi ngangizibuza nami ngicabanga ukuthi kodwa ubuntu emphakathini kubalekile ukuthi sibathande njengamanje kulesimo sibavelele sikwazi ukusondelana nabo bazogcina bekhohliwe. Ngangisho kakhulu Nongalo ukuthi into ebabhlungu kakhulu ukuthi umuntu bese bole yatekisi ihambi yeweni bekade ushone nini wakithi bekwenzeke kanjani kanti uNkulunkulu uyakwazi ushaya ususa umphefumulo bangabuzwa nobuhlungu. Yincwadi ke necounseling esuke sobanikeza yona but ngicabanga ukuthi bazoqina imndeni izophinda ikwazi ukuthi silekelele isimo sakhona sibe kahle ngoba sofika ne-counseling service ukuze babe ngconywana nje and siyawubonga umsebenzi wabo bonke already asebebambe iqhaza ukuthi umndeni sizakala. Siyabonga kakhulu. Africa my continent, Africa the land of our ancestors. I thank you.